Comrades, friends, patriot, ngithi ake ngimtshele nanku umonakalo okhona njengamanje usey'nkundleni zabo email. Inkampani le yensipho iMac isithathe yasisa eHigh Court mhla ka 30 October, and ngomhla ka 29 is my birthday, but ngomhla ka 30 ziyakhala. Kusho ukuthi ibirthday yami engizoyi-enjoya ngendlela embi kabi le yalonyaka ukuthi kufanele ngibe se-High Court, but ke ngenxa yomsebenzi, ngenxa yelungelo ekufanele silinikeze umsebenzi wase-South Africa, kumele sibe khona ecourt. Ecourt yini le esichargewa ngayo na? One, bathi laba abasichargeayo kumele thina sehlise isithunzi senkampani sasiletha into disrepute, okwenza ukuthi inkampani ibone kunesidingo ukuthi thina njenge-MK Labour Desk sicharge. Na umbuzo wami ke ongakafiki enkantolo engiyanayo enkantolo ukuthi isiphi isithunzi ekufanele sivikelwe eSouth Africa sebhizinisi nesithunzi somuntu. Uma uxhaphaza abantu ngoba unebhizinisi kufanele senze njani? Sithule, singasho lutho. And banginikeze ultimatum, bathi mina Friday bathe ngo 4 o'clock kufanele ngibe sengiyidelethile ilokhuze iposter eku-TikTok. 2, kufanele mina ngo 4 o'clock ngibe sengikhiphe i-public apology yokuthi ngixolise kwi-South Africa yonke ukuthi ngenza iphutha uma ngithi umuntu omnyama uyahlukunyezwa enkampanini, ngenza iphutha. So kufanele kulunge i-image yenkampani, i-image yomuntu wakithi omnyama aqhubeka besigqila ngenxa yestatement engizosenza. Bafowethu ke iqiniso lithi angikwazanga ukusenza. Ngithe kubona ngicela ukuthi sibe ne-physical meeting ngoba bebengifaka nabameli babo kwi-Zoom meeting. Ngathi no, I'm not going for Zoom, but I'm going for physical meeting. Ngicela sihlanganeni ukuze sikwazi uku-involve nabasebenzi okuyibona aba-affectekayo ngale nkampani esikhuluma ngayo. So at the end of the day ngathola ukuthi cha akusinjalo, basazoqhubeza udaba balise enkantolo njengoba ke mhla ka 30. Into engicela kini ke bafethu ukuthi mhla ka 30 ngicela wonke umuntu owumsebenzi aphathe iplacard yakhe ezobithi no with ilokhuzi exploitation of workers. Iphinde ithi no unfair labor practice, no unfair dismissal. Ngifuna lezi zinto siye ngokuya siba strong kuba qashi bethu. Uma nonke nisupporta ngendlela efanelekileyo siyahamba nani on the 30th sizobe sise High Court. I-High Court ilapha eDurban Central. Siyokhuluma nabaqashi benu sibatshela ukuthi ngeke sivume at the High Court level, asikwazi ukuvuma ukuthi siqhashazwe izinkampani ngoba nakho zisiholela imali. No, asikwazi. Sifuna ukuthi inkampani nenkampani senze lento ye-socialism, into ye-sharing of dividend in the company. This is where we are going. Thina njenge-Labour Desk, njenge-Raftu, sizothi people must share i-profit in the company. Sizoyishare kanjani i-profit in the company uma amakhampani esaxhaphaza abantu engakafuni ukubaholela? Unganginiki i-provident fund, unganginiki ama-holiday esonto, unganginiki ilokhu i-double pay nge-holiday, uma ngabe ungangijoyineli ku-COIDA uchaza ukuthi mina ngubani kuwe? I'm what? I'm an animal? No. Isithunzi somuntu omnyama, isithunzi somsebenzi siyanaso phambili eHigh Court. Ngicela ke
bafowethu ningaba amavaka-ke sithi thina sesinilwele ngapha nina mase kufanele ni-ethe ninga-ethi siyahamba-ke siya high court siyokhuluma udaba lenu labasebenzi bensipho sithe bonke abantu base-South Africa ake bame ngendaba kaMac ukuyithenga because iqhaphaza abantu bakithi. So this is what we are saying, and we are continuing to say this until ke sivalwe imlomo engazi sovalwa kanjani ngoba sebehlulekile ngama-brown envelopes. Siqhubeka ngoba sazi kahle ukuthi akasekho umuntu ongazivala umlomo unless there is no law in South Africa. Then someone can close our mouth there. Because uma kusekhona justice, kusekhona i-labor law, kusekhona i-Basic Condition of Employment Act, kusekhona i-Labor Relations Act, ake sibuke yona ukuthi ithini ngabaqashi abangafuni ukukhokhela abantu accordingly. Ilokho nje bafuna siyokusho. Siyacela ukuthi nizeke. Noma naphathi i-placard yakhe ngoba sizobe singadlali, sizobe siqondene ngqo nesimo and asizukusatshiswa ngezinkantolo. Forget mawusacabanga ukuthi sizokutshena into efanele kuyenze ugijima uye enkantolo. Angeke uzusabise ngezinkantolo because sifuna kulunge izwe. There is justice in this country. There is labor laws in this country. Sifuna ke leyo justice ikwazi ukuba prevailed against the voice of the voiceless. Ileyo nto silethile. Mandla.